Izwi lamagugu lishaya emoyeni, sihamba njengabazalwane ngothando olungapheliyo. Khaya lami, ngibuyela kini. Khaya lami, ngaphansi kwezintaba. Khaya lami, ngobukhona bakho. Sanibonani, siyaphila nathi. Igama lami ngoHlobisile wakwaDlamini, la eMlazi eNgonyameni. Namhlanje usuku olukhulu sikhulisa indodana yethu, of which akujwayelekile, isikhathi esiningi kukhuliswe iy'ngane zamantombazane. Sikhulisa-ke ingane kadadewethu ongelamayo ogcinile. Igama lendodana yethu uScelo Given Dlamini. Siyambonga nje lo mntwana ukuthi uwumntwana oy'phethe kahle, ohloniphayo, othanda imfundo, onesizotha. So, si-decide-ke ukuthi singomama bakhe simbonge, simcele futhi nakwabadala abaphethe umuzi kaDlamini ukuthi bambheke umntwana uma esekhulile, bamcingele nomakoti, babheke intombi yasekhaya. Umntwana engatholi intombazane engay'phethe kahle. Lezo iy'fiso zethu simcelela emakhehleni akwaDlamini ukuthi kube yiwona azobheka intombi ezomgana lo mntwana. So, kuwusiko-ke kahle kahle olungajwayelekile kodwa futhi lujwayelekile uma usukubheka kuwukuthi-ke abafana bebengakhuliswa kanti nabo bayadinga ukukhuliswa ngendlela kufanele bakhuliswe ngayo. Umfana uyayalwa naye amakhehla amadala ukuthi ay'phathe kanjani, uma eseganiwe unkosikazi uphathwa kanjani. Bakhona-ke obaba okuyibona abamyalayo nomalume, okuyibona abamtshelayo umfana ukuthi akenze njani as from now onwards, ukuthi uma ethola umuntu wesifazane uphathwa kanjani, uyondliwa, uyahlonishwa, noma esenabantwana kwenzakala kanjani. Lokho esikwenzayo-ke namhlanje singomama bakaScelo Dlamini. Ngiyabonga. Cha, ngiyanibingelela nabeSilo, ngiyanibingelela namaSwati amhlophe, nina boNgwane. Sengingena nje nikhuluma ndzaba lenkulu le ekhulunywakho la emzini wamaSwati. Ngiyena wakhona apha ekhaya, ngizalwa mina ubaba noGwamande Jongosi. Umzimba umakhona ukhona njengedolobha uMthungothulwahle. Usilinga ndlebe njengecici ozala-ke lo dadewethu ozala lo mntwana owumshanethu esimfaka ebudodeni namhlanje sithi cha akakhule abe yindoda. Labathatha iminyalo le ayalwa ngayo ngoba kubalulekile umuntu ukuthi kalulekwe uma engena kule stage sokuthi uba yindoda ephuma ebufaneni sithi cha manje uyangena manje ebudodeni sekufuneka enze into zobuzala. Yilokho lo mcimbi lo sihlangene ngawo namhlanje la koNgwane ukuthi cha nina bekunene senta mcimbi nje omuhle kakhulu ukuthi lisiko lethu thina maSwati ukuthi umuntu uyakhuliswa katshelwe namhlanje ukuthi awusezokwenta lokhu usakwenta lokhu ungabe usenta nje usazophila njani uzophila nje nyalo khosi into zijikajika nje njalo bese kudala kuba namaphara ekugcineni kanti abantu abagcinelwanga lisiko leli elifanelekho nina benkosi. Khona hhayi nginibingelele nje nonke endlini, siyalibonga lolu suku lwanamuhla. Ngizothi luyingqayizivele ngoba luney'fundo phakathi esengiy'fundile. Igama lami-ke mina nguFanifani wakhona lapha kwaDlamini. Lo owenze lo mcimbi umshanami uScelo. Ney'ngane nje yenze kahle kakhulu namanje isenza kahle. Khona-ke lokhu uqale lo msebenzi sisizwa ubaba uShezi. Cha, kwase kukhanya kuthi bha ukuthi kanti kwenzekani ngempela. Khona uma ubuka ubuka unganaki, kodwa-ke uma sengikhumbula iy'khathi ezedlulile, kunomfowethu omdala oseMpumalanga ekhipha abakhongi, wathola intuba wakhipha abakhongi-ke watshela ubaba ukuthi kuyokhongwa eBhotazela intuba zakwaMkhize. Kwavuka-ke kwayiwa lapho-ke. Kodwa wathi umama elele uyabona izalukazi ziyakhononda. Uthe ubaba uShezi uma ekhuluma izolo yavuka leyo nto kimi. Zikhononda izalukazi zithi siyezwa kuthiwa uyaphuma uNjengabantu uyolobola. Sasitshelweni? Sasitsheleni ukuthi uyaphuma ngoba phela kaze sitshelwe ukuthi usekhulile. Ubani yena lo ozogana? Sengisho ukuthi-ke lo mcimbi wanamhlanje uyayenza leyo level yokunikwa iziqu ukuthi hhayi-ke manje ngoba ukuba nini sinenkomo nje ungabe kuyinkomo. Abese kuphuma isihlangu sakhe-ke lapho-ke athi uma kukhala icilongo agiye naye enikiwe igunya lokugiya. Sengithi yingakho-ke ngithokoza kakhulu, ngimfisela naye impumelelo ey'ntweni ey'thinta ngoba kuze kube namhlanje nje sibhashe nje ngiyabona ukuthi sibhashiswe yiyo le ndima. Igiya alishintshiwe igiya, alishintshiwe.